Ngiyabingelela mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo umzukulu kalanga phuma sika nabalotha labangula uMahlombeza ingungu ngongungubala silapha eThekwini eGagasini uyazi kumnandi kuhlazi kumnandi nakanjani masithi Nethezeka TV sikhuluma ngento enhle kakhulu ngoba usibona sila eBeach eThekwini sizobuka kakhulukazi izinto ezimnandi ezenziwa abantu abathile kukhona izinto ezinhle kukhona ezimnandi kube khona izinto ezenza ukuthi abantu bejabula njengoba mawubuka kusukela lapha eqaleni okukhuluma khona ngokuthi uma kuya ngokuthi seneminyaka mhlawumbe emibili noma unyaka othile eniuhlanganisayo ithandana zize zizogubha uyakwazi ukuthi uhlale phansi unethezeke kube mnandi kube njeya ngoba ubona la kuthiwa I love you Nethezeka TV kusuke sekukhulunywa ngathi njengoba siyinethezeka TV khona ke insizwa esokhuluma nayo izosichazela kahle mina ngumfuka Nhliziyo emashumi into engizoyenza nje ukushona kuyona sikhulume nayo isichazele ngalomsebenzi wayo ake sishone khona njengamanje. Njengoba besishilo ke mbuke lapha ekhaya ekutheni sokhuluma nensizwa okuyiyona eyenza lo msebenzi omuhle kangaka ngoba ubona kukuhle la kudeliwe insizwa umfuka Mdletshe ngoba sikhuluma nayo njengamanje Ngomane angivele ngikubingelele ngwamukele kwi TV enohlonze. Ngiyabonga mnumzane ukungibingelela kwakho njengobona nami ngomunye wabantu abakhanda abajabulisa abantu eBeach wenzela ukuthi abantu bakithi behleli bejabulile bonke bahambe futhi kahle beshiye bejabulile nomsebenzi wami engibajabulisa ngawo welcome to Durban I love you kuningi ongikwenzayo ngale kwalokho okhona. Kukhona umuntu ozovela ezibuze ukuthi ngoba umsebenzi umuhle kangaka ngabe uthatha isikhathi esingakanani ekuthenini ukuthi uwenze umsebenzi omuhle kangaka ngoba sibona ngendunduma yenhlabathi uyayibona inhlabathi indlalekile njengamanje kodwa le indunduma esuke izokwakha umsebenzi omuhle la khona ivakashi nezicukuthwane uma kuya ngokuthi zizile zizovakasha mase ziyajabula ngabe kuwena kuthatha isikhathi esingakanani? Kumina mlungu lokhu kukonke njena uqala kwami ukwenza ngangithatha amasonto amathathu ngale ukuthi ukufice sekunjena omunye umuntu yayibuza ukuthi hawu le hlabathi engaka uyivuse ngani insizwa yakithi ngize ngimchazisele ukuthi la mabhakede engeke ngiwasebenzise mengabe ngicela ngawo iwona ke engeke ngivuse ngawo ukuze indunduma izibe enkulu kuphoqeleka ukuthi ngiyokha namanzi ngifaka amanzi ibe manzi ngikwazi ukukhanda ngale ndlela engisuke ngifuna ngayo noma emayimanzi ikhandeka kangcono inhlabathi ngoba ayiphephuki ngiyakwazi ukukhanda leyo nto engisuke ngiyifuna ngaleso sikhathi. Ake ngibheke mteka baba ekuthenini ukuthi uqala kwakho sibheke isiqalo kakhulu ukuthi uqala kwakho ukuthi cha ngingayenza lento uqale kanjani noma uqale wabukela kwabanye bekwenza nawe wasubona ukuthi cha nami ngayenza. Ngale kwalokho uphululimi mnumzana nami ngabona omunye owayeyirasta ekhanda ngibese ngimjoyina ngabuza nanokuthi ke vele phambilini nasesikoleni ngangumuntu wayekhonzile idrawing izilwane inyamazane yona into engaqala ngayo ukuyikhanda ngehlabathi kwaba zilwane kube sekuqhamuka emveni kwesikhathi ngoba ngibona ukuthi izithandani ziningi eBeach abantu abazalwayo baningi eBeach bengathanda ukubhalelwa amagama abo endaweni efana nehlabathi ngibese ngikwenza ngabona beza abantu bebhala amagama kwaba uhamba kwami ngagcina senginamabhodi sengibhala amagama njengoba nje abaqala ukuthandana asebeneminyaka ngiyabenzela abahlale bashaya izithombe. Into okhuluma ngayo ekuthenini ukuthi ubone kwenza omunye ake sibheke uke wakhuluma ngokuthi esikoleni uke wenza kakhulu i-drawings ake sibukele kakhulu lapha nama kuthiwa budweba lapha wenza ama drawing esikoleni sibuka ukuthi esikoleni uthe mawuphuma noma waqeda esikoleni uma ungaqedanga kwenzakaleni mhlawumbe empilweni yakho uze ufike khona la eThekwini olwandle ukuze ukwazi mhlawumbe uqala lo msebenzi ongaka.
lokho ngingaphuli ulimi mnumzana ziningi izinkinga nami ngaba omunye waba nenkinga ngagcina ngasaqedanga esikoleni ngagcina kuseziyistandard kodwa ke ngizwe kuthiwa khona ama-grade manje i-standard agcina standard 4 emveni kwalokho kwabe sekuqhubeka kwami ngihamba ngizamela amatoho ngazofika la eBhishi la ngithi khona ngafica khona uRasta owayekade ekhanda ngambuza wangichazela ngokuthi-ke nami ngangumuntu ukhonzile ukudweba izinto mengabe kuthiwa kufunakala ama-handwork nasesikoleni ngangumuntu wayey'bazela iy'ngodo ngihambise esikoleni kaba lula ngaleyo ndlela-ke nami mangabe ngifika kuRasta kodwa into esaqala ngayo kwaba ziy'lwane njengoba bengichazile iy'lwane inyamazane izona-ke ngeke ngibe perfect kuzona mengabe ngikhanda. Ake sibuke indawo ofikele kuyona iTheku ufike la waba umuntu mhlambe obehlala emgwaqweni ungazi ukuthi mhlawumbe uzokwenzani ubonge mhlawumbe lokutholile emaucela noma ufike nje eThekwini uvele unenhloso yokuthi uyasebenza mhlawumbe ungenayo mhlawumbe indawo yokulala kwenzakaleni. Ngafika ngiwumuntu ongazi lutho ngingazi nanokuthi ngizokwenza njani kodwa ngokuhamba ukuqhubeka kwesikhathi nami ngaqala ngaba omunye wabantu ababedlalela emgaqweni ngingenankinga emveni kwesikhathi kube sengithola le plani okuyiyona eyangisizayo ngakwazi nami ukuba umuntu ngoba nasekhaya sengiyakwazi ukusupporta nabafowethu baye befike nje sihlalele sijabulele abanye abakhona abasebenzela ngala eThekwini ngoba ekhaya ingala kompangeni kwesakamthetho la ngiqhamuka ngakhona. Mteka baba sesizoya ngasemaphethelweni ukubheka kakhulu isimo ke enhlangabezana naso nanku umsebenzi unawo ngifuna ukubheka futhi nakuyidakamizwa ekutheni ukuthi mhlawumbe waba umuntu okungenile kuzona mhlawumbe waphuma kwezinye waqhubeka nezinye mangathiwa kukhona umuntu mhlawumbe ofuna ukuthi esize lo msebenzi ukuthi uqhubele phambili ngoba ukukhuluma nababukeli nje ekhaya ngenza ukuthi khona onesandla mawungenile kakhulukazi naseyidakamizweni ikuphi ongasizwa ngakho wena ongacela noma ongacela kumuntu lo ongathi yena mhlawumbe engalula isandla ekutheni umsebenzi wakho uhlonipheke nawe mhlawumbe uzogcina uthola ikhaya mhlawumbe ongahlala kulona la eThekwini. Kulokho umlungu ngeke ngize ngikuphule ulimi kakhulu ngiya-understanda and futhi kulokho nami ngomunye odinga usizo kwezinye izinto iy'nkinganyana ey'ncane ngoba nakhona edakamizweni ngike ngalunguza ngabuye ngahlehla ngalunguza ngaze ngabona ukuthi sengimdala manje ngikhulile ngeke ngime endaweni eyodwa ngibe ngibona ukuthi into ingimisa endaweni eyodwa ngcono mengabe ngizoqhubela phambili kancane kancane ngokubekezela kodwa ngeke kungalungi konke kuzolunga. Mteka baba umsebenzi nanku ukhona into ongathi wena uwusizo oyicelayo kubantu noma into nje oyibonayo ukuthi ingakusaphambili kakhulu kunokuthi negcine mhlawumbe senibizwa ngamagama athile abantu abahlala emgwaqweni ungathini ukukhuluma nomphakathi njengamanje uyingqenqele wena ngalomsebenzi omngaka eThekwini. Engingakusho kumphakathi akukho okuningi okutheni ukuthini umuntu kulokho asuke ekwenza mengabe kumfakela something ubekezela nokulinda ngoba ibhizinisi ithatha isikhathi ihamba kancane kuya nangekhathi ke okusuke kuyizona kodwa kwesinye isikhathi kubuye kube right ukuthi nje ngigqugquzele nabanye abasafufusa emabhizinisini athile babekezele baqhubekele phambili kodwa uNkulunkulu uyobasiza kubantu enihlala nabo la ngoba nihlala eindaweni othola ukuthi nifihla kuzona ikhanda khona la ungathini kubona ekutheni ukuthi beyibambe iqine nabo bengalibali mhlawumbe unginaka nokugxila kakhulukazi ezidakamizeni naseqoshiseni futhi umuntu omusha osekhaya njengamanje ekutheni ukuthi ungena kuyidakamizwa kuyinkinga kangakanani wena sekubona ukuthi unali ithalento ulivumbulula khona lapho phakathi kwabantu ohlala nabo ungathini nje ugqugquzela nje abazali emakhaya nomphakathi nabantu abaseyidakamizweni ohlala nabo khona la eThekwini.
Engingakusho mina ukuthini nobe sacabanga aze angafisi ukungena endaweni eziningi ezonakele ezokhohlakala ngoba kumnandi musangena kodwa mawusuphakathi kunzima ukuphuma ngaba utshwala iningi idakamizwa esetshenziswayo la eAfrika okusho ukuthinini umuntu akaqhubekele nempilo anake impilo ahloniphe abantu abadala uhlonipha umama nobaba nomama ikhona okubalekile esikhathini samanje ekuthenini ukwazi ukuyibona zonke izinto emveni kwesikhathi kodwa ngeke ungaphumeleli mengabe uzokwenza njalo ngakho ke kuthiwa hlonipha umama nobaba ukuze insuku zakho zande emhlabeni. Ngomane sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sinike sona. Bonga mina mnumzana nokuba khona kwakho ngiyacabanga ukuthi nabanye khona ukuthile abazokufunda baqhubekele phambili nempilo. Sibonga kakhulu umbuke lapha ekhaya sikhuluma indaba enkulu italente elisimangaliso ngoba nibonela khona la eThekwini ezinye zezinto ziyenzeka uthola ukuthi umuntu unetalente elisimanga kufika abantu abaqhamuka endaweni eziningi abantu abaqhamuka emazweni beqhubeke benze imisebenzi noma bezobuka lo msebenzi bebone umuntu osuke enza lo msebenzi kwesinye isikhathi abanye abantu bemthathe kancane kade egcineni isiphiwo somuntu ngangena lapha ku YouTube uthi Nethezeka TV uphinde ungene lapha na ku Facebook ubhale uthi Nethezeka TV uyasithola na kanjani ngene kwi-email yethu makukhona usizo olululayo uthi kwahlala unethezeke@gmail.com igama ngumzothule ngwakashembe insizonhle kunazo ke insizwa ningizima Africa Foscop dilakha lamasokito bathatha badotela empahleni umphandle manje umama mkhulu kwisiqeqeza ibhodo ngaphatho ngaphezulu thena gurikana ngoba zonke into mzilikhundile mina nawe ahlangane nangesikhathi esizayo yipa.